Okay. U-Emma ebena 9 weeks. Oku 2 months and a half. And nina nisendawonye for 2 months. Ya, qhubeka uziveze ukuthi isikole wasigcina kabani. Uthi njani ngesikole kemasha? Ngasiqeda kunesikole ebhuti weso. Yeah, nomuntu ophase ngo35 over 100 kuthiwa uphasile. Qhubeka nombuzo wakho bhuti. Angikuqonda ukuthi wenzani, kodwa I feel like uyangeyisa. U-Emma una 9 weeks pregnant. But nina na 8 weeks nindawonye. Kuza kanjani ukuthi kube ingane yakho? Sana-ke mina ngokutshele ongasiqedanga isikole ngokuphasa ngo35. I-pregnancy ayibalwa ngosuku enenze ngalo ucansi, ibalwa from usuku lokugcina lama period. Oho, i-life science ilele la kuwena, thana ngiyivuseke. Uma ama period ephela ngomhla ka1, i-ovulation izokwenzeka ngomhla ka15. And then nina uma nilala between umhla ka13 nomhla ka15 kwenzeka i-fertilization. Uma seniya kudokotela ngomhla ka29, ama results azothi umuntu una 4 weeks. 4 weeks kanjani? Manale nge15 akuve ingane engabi na 2 weeks. Oh, kanti ngitheni kuwena? Ngithe i-pregnancy ayibalwa ngokuthi nilale ngaluphi usuku. Ibalwa once umuntu wesifazane waphuma kuma period. Izwakala ngumbhedo lento. Yep, iwumbhedo impela lento ukuthi nitholo 35 ebese kusiwa niphasile. Wena. Uyayibona ungijwayela kabi ngempela? Hey. Tetel. Okay bhuti. Ungangibizi ngobhuti, ngimtala kabi kunawe. Uncese umalume ungwenya. Awufuni ukusho into right? Uncese baba ungwenya. Good. Awuthingambe ngoyiphuzela ngiyekela abantu ababangirabishe emzini wami.